Inhle into enayenzela ubhombela ukuthi kuhanjwe ngonyawo kuyiwe entabeni yomhlangano. Uyazi masamba lebihambo abantu abangakholwa ngendlela abajabula ngayo besahalalisela indlela yonke le. Abanye bekhala bethi siyeza lapho baba Unyazi LweZulu sesifikile. Bayayibona indlela enokhanya ukuthi umuntu uthatha kancane into yakuba akafuni ukuyibona. Ukathande nje mawuthiwa nje sonke American board hayi Nazaretha shake amelesithi American board into angayazi nayo ukuthi ithaza ukuthini. Ayikho kenye indlela weManazaretha la isegcineni. Yo hamba ukhathale. Ungafaka ama-high cox akho ama-high cox kwaqwazi endini yesonto. Kodwa masabakini bekuthuma bokuthuma la kuShembe. Ngisuki ngiye kwamanye amabandla noma ngiyawabiza amagama ngiye kuphi ngiyothi angisaboni kahle manje seniyancipha esontweni kunokuthi ninciphe ngithi mina uzani. Bafika ke befundise beinhlangothi ezithize zamabandla bezobika la kumina. Ufika yangithi umthakathi umfundisi yangithi fika la kumina. Abe umfundisi athi manje hayi abantu bayangena bayaphuma. Bese ngimbuza mina ntwana ushumayela liphi? Hayi ngishumayela lika Jesu. Nomthakathi ufika athi bathakatha yena. Bese ngimbuza ngithi njengoba uthakathwa wena ufika kanjani? Athi hayi ngiyafika. Kaloku ikhalile nje imbanje ufika wena bese udedela. Uthi nami kancane ngiyadedela. Hayi ayikho le. Hayi niyakanga nobabili. Ngiyadedela. Ayikho ke weManazaretha indawo engaphezu kwale. Emhlabeni jikelele. Ngisho sopolitiki mina ngiyiphalamende lo bafika la kumina. Bazofuna lento abayiboni khona la. Nina nizodlala ngayo ningadlali ngalento yenu la yakhelwa kanzima. Yiphatheni kahle njengezikhali zamantungo vele kaMntungo lekhaya. Mali idedelileke. Uyobuzwa kunina niyawazi umthetho washiwo bomkhulu wathi uyibuza kunina uyoza ibuze ngisho emathanjeni ezizukulwane zenu. Fanele siphathe kahle ke lento Manazaretha mahle. Ngoba la ila khona impumelelo. Ila khona ukuphila. Ubona bonke abantu bezala sebekubonile ukuphila bayibona impumelelo. Ngifundela uPetro uqala 2 verse 4.